Day one wami ke uzobuhamba kanjena ngizobe ngigqoke ingubo emhlophe neveli ngoba vele phela kusagcwele laphana umkhwenyana nje uyofike nje ayiqalele ukudla kwakhe yabo nakhona futhi kuyobe kwakhe kuphela ngathi kade sengitshelile ukuthi nje umshado wami soshadela la isaqala khona ukubonana siyo hike laphana so ningathuki mandlula ngeemoto zenu nibona nje kunomshado oqhubekayo nje ngishiya ama present yabo ngiyobe kushada mina ngiyobe ngiqopha umlando nayi outfit esizobe sigqoke emshadweni wesiZulu yabona ke lokho kurepresenta umama because umXhosa lokhu okwabazulu ubaba wami umZulu ingakho ngithe angihlanganise nje imvunulo yabo yabo ngiveza ukuthi mina ngizalwa ubani